Bekumalabala njengoba amaphoyisa ashiye phansi umfaniswano wokusebenza agqoka ingubo eziqhakambisa amasiko ehlukahlukene aseNingizimu Afrika. Lo mcimbi ubuhambisana nokudla kwesintu kweinhlanga ezehlukene ngisho nokomdabu kwaseNdiya imbala. Inhloso yalombukiso ukuzofundisana njengamaphoyisa ukuthi ezinye izinhlanga ziphila kanjani. Kumele si-understandane. Kunezinto eziningi othola ukuthi lesi sinye isizwe siyakwenza laba abanye mhlambe akubaphathi kahle ngoba abanalo ulwazi ukuthi why laba benza kanje. We have our differences, but we do also share those differences when it comes to being a Hindu, being a Muslim, being a Christian, being a Isangoma. So those understandings is the morality of our story as South Africa, the morality of our story as uNgundlovu. Bebesina bededelana ke beqhudelana ngokomdanso wesintu weinhlanga ezehlukene. Umbutho wamaphoyisa uthi ngalomcimbi ufuna ukugqugquzela abantu ukuthi bazifundise ngamasiko abanye abantu. Njengoba sizi cultures ezi different, but we are one and we can unite for one objective and the goal of their organizations. Lo mbukiso unikeze ithuba wonke amaphoyisa ukuthi ahlangane azofunda ngomlando weinhlanga zaseNingizimu Afrika nezakwamanye amazwe. Thina nje kwi-area yethu sisebenza nenhlobo ehlukene abeSuthu, Zulu, Maxhosa, abelungu, lonke uhlanga sisebenza nalo. So kulula kakhulu kwenza ukuthi yonke into yethu ibe lula nokusebenza emphakathini. Lo mcimbi ubandakanya amaphoyisa abuya kuzo zonke iziteshi ezingaphansi koMgungundlovu.